Ngibingelela abazalwane bonke nabafundisi abakhona phakathi kwendawo nogogo nomkhulu. Amen. Bazalwane, ngingumama uSibongile wamthembu wasokhulu. Bazalwane, ngiza phakathi kwale ndawo ngcinela ikhaya ukufika ngoDisemba. Ngangifisa ukuya enkonzweni yangomhla ka-31 eThekwini. Lesi sivunguvungu engihlala naso kulesi liyakhaya. Kwathi sengifonile komunye umzalwane savesane sadla inetwork ethe uzongicingela emotweni ngoba ezinye seyigcwele. Kwaba unyamalala kwami eEagle Mountain Prophetic Ministries. Amen. Kodwa uNkulunkulu ekhona nami ngikhuleka noma izinto eziphakathi kwekhaya zingisinda kodwa uNkulunkulu engangishiya. Amen. Unyamalala kwami ke bazalwane ngingumama oyedwa kodwa noJehova wahamba naye ubusuku nemini. Kuthe ngoDisemba ubaba Tshabalala eshumayela la endlini. Wathi unyaka ka2022 by fire by force unyaka wokuqabula kwama cases aseneminyaka asaba neminyaka engaqashuka. Amen. Kwenzekile ke bazalwane kimi. Selokhu ngahlangana nobaba Tshabalala indlela seyihamba empilweni yami. Ngithi endleleni yami ubaba Tshabalala uNkulunkulu wathi mayifika phambi kwami ngambona emncane ngabheka imithwalo engiyithwele ukuthi uzokwazi ukuyiwisa lo mfana lemthwalo engiyithwele kodwa wathi uNkulunkulu uthula mntanami uzobona imfihlakalo engiyibeke phezulu kwalo mntwana. Waqabula into engingayazi. Namhlanje na usephinde wenza futhi ubaba Tshabalala esho singalindele ukuthi ubani ozothola leso sibusiso. Sengisitholile baba Tshabalala noma sinzima sidinga umkhuleko ukufika kwaso ngeke ngafona kwathola ukuthi ngangakuthola efonini. Amen. Abantwana bami bashiwa ubaba wabo ngo2002. Umndeni wakubo wadla zonke into ekababo wezingane zami. Thina ke la ezweni lakithi kwasokhulu sinomcebo oyizinkomo zethu ongamafemetha amahlathi. Bawathatha amahlathi engangiwasebenze ngifika kulo yamuzi ngimncane bangiphuca nje ngasala ngingenalutho. Kwathi ngelanga lokugcina ngiphuma khona bethi abamazi lo sisi ukuthi uzofunani la ekhaya. Ngiyaxolisa usho lokhu bazalwane. Nezingane ezu10 Jehova ngibusise ngaze emhlabeni. Kwadlule yodwa. Kwathi lezi ezu9 zama kodwa uJehova wabuyisa zinjalo ngoba kwathi esehambile intombazana wami ka1996 ngabe sengithola amawele abafana ziwu10 nje ingane zamama plate engiwaphakayo. Amen. uNkulunkulu enomusa ngingasebenzi ngenzi lutho lezi ingane zonke ezifundile eziphethe umatric. Ngithe ngena la ekhaya beapply ngingenzeki ba-apply bathola isikole ngidonsa kanzima ukuze esontweni mabe besesikoleni angikwazi ngoba imali engiyitholayo ngibekela umqasho ngibekela ukuthi mabefona bethi mama silambile. Ngathola umsebenzi ngifika la ekhaya engangilokho ngufisa ukuthi nami uzongisiza wasemgwaqweni ngihola 700 rand kodwa lo 700 rand kimi ngithi u7000 bazalwane ngihlukanisa kabili ngithi okakhulekana u350 okanombuso okudlula lapho bese ngikhala kudade wabo. Kodwa namhlanje ngizokubika phakathi kwalendlu kuthe ngoFebruary 1 umfana lo wathola uNesfasi umfundisela i-teaching kwiUNISA ngonyaka odlula ubhalile wayeshiwe izifundo ezu2 esetesting wangayibhala kanti lezo fundo base begodla ukuthi bemtshela ukuthi akayikhokhele cash. NgoFebruary 1 kwazovela ukuthi kufuneka imali ewu5700. Ngakhala bazalwane ngazizwa ngifana nomuntu ongakholwa ophelelwa yithemba ukuthi ngizoyithatha phi imali engaka. Kodwa uJehova emuhle ngayithola ngayifaka le mali. Ngithe sengiyifakile 2 days ngingalaleki ngingazi ukuthi le mali ngizoyikhokha ngani. Kwase kubuya nje umcabanga ukuthi kodwa ngahlupheka kangaka kunezinto ezikababo wezingane zami. Namhlanje sekuyisikhathi lesukudikila kwami ukuthi nguhocise ke ngiye noma kummeli engibonisa ukuthi ngenza kanjani ngalenkinga engibhekene nayo. Ngabe sengitshela umfana wathi umfana bazoya kubo bayibuyisile izinto zezingane zami ngaphansi kwalolu ugcobo. Zathi mayifika ingane
wathi ubaba omncane lobe engafunisha ungibheka wathi ngiyanibona kodwa ngifuna umama wenu. Zathi mayifika zisho zathi sishilo kodwa sathi wathi awusafuni ke ekhaya. Ngavumela phezulu nami ngazi ukuthi wakusho ukuthi ngathi ngiyaya kusasa. Zaziye kuyisonto ngathi kusasa ngiyaya. Amen bazalwane. Ngithe mangifika laphana wathi ubaba omncane ngikhuphuka nje ngamathuna ngiyokhuphukela ekhaya. Ngifica amahlathi engazi noma no 9 years engawiswa noma 10. Ngithi wabekeleni lo muntu lamahlathi. Kwenzakalani mangithi ngiyangena ikhaya lifile ungazi ukuthi kwahanjwa. Wathi ngihlale ngisho ngithi ngilinde nangu mamthembu. Asezowake lamahlathi ngumamthembu usefikile. Sakhuluma wathi bengengudla ukudla onginika khona ungahlambulukile. Ngisengifika eGNF eRichards Bay ubaba Tshabalala wangifundisa ngentethelelo bazalwane. Wathi uma ungathetheleli khona izinto zakho oyibambile ulokhu ubambela umuntu iqhubu kanti yena akaboni ukuthi uwoniwa nguwe namhlambe naye ukhomba wena. Wathi asibambe ifasting simuke siye emakhaya siyokhulekela inkonzo yokuthethelela. Bazalwane nomunye nomuntu wamenza okubi ngicela ukukhulekele lokho ngayithola la ekhaya lenkonzo ngaze ngiyithole indawo ngayemukela. Ngaxola mina kanti ngixola ngiyayishiya. Ulokho engikhombile nje mayihlangana nami endleleni ukuthi umamthembu uyangikweneta makushoniwe ekhaya komama uyaya makushoniwe kwababa omdala uyaya kodwa makuyinkinga la ekhaya lapha okuyilapha agane khona kezi. Wayelokho engikhombe kanjalo nje ehleke yedwa ethi ngiyabonga umamthembu usefikile nawe. Ngambonga uNkulunkulu. Ngathi nasi isiprofeti esashiwo ubaba Tshabalala. Bazalwane ngiyabonga kakhulu baba Tshabalala ngicela uNkulunkulu ekugcine ekubeke esipha amandla ukuthi sikuthwalise umthwalo waleli bandla. Lokho kokwenziwa ubaba Tshabalala ukuthi ezovusa leli bandla la cha bazalwane odidekayo ukimagidideki. Ngiyabona ukuthi uNkulunkulu wayenohlelo lokuthi ngelinye ilanga uyophuma ubaba uTshabalala ekhaya elikhule okwakhe inxiwa lethu lapha sazosiphakela khona. Ngiyabonga amen. Hallelujah. Asishaye izandla bazalwane, asishaye izandla. Uthando lukababa lunje ngolwandle lubanzi lujulile luyazeka yibo. Mighty Jesus. Uthando lukababa lona lunje ngolwandle lona lubanzi lona Mayibonge Nkosi bazalwane. Hallelujah. Bazalwane ngiyaxolisa indlela yokuthi ngicule kuthiwa ngizofakaza ngoba okay ngiphiwe ichance ukuthi ngize ngizofakaza. Lento ngizoyikhuluma
uNkulunkulu angazi kufanele ngibonge ngithini. Baba, kunento engicela ukuyibonga nje yokuqala. La ekhaya ngifikile kodwa bengingaqala ukufika lana. Kunento mangithi ngizokhonza ngizwe ngingaphelele ngokuphila ukuthi mhlambe ngingeza ngizokhonza mhlambe ngihlanganyele nabazalwane kwisimo engiphile ngaphansi kwaso. From 2014 ngigula ngekhanda. Kodwa ngomsa kaNkulunkulu ngoba ngisanyakaza ngiyabonga. Bazalwane ngike ngakholwa ngingakalimali ngingakagula ekhanda ngasindiswa ngaba umzalwane ngaphelela kuNkulunkulu. Kunomfundisi wayedume kakhulu kwakuthiwa ubaba uDlamini engangikhonza ngaphansi kwakhe. Ngalimala endleleni yokukholwa. Kodwa uNkulunkulu ngiyambonga ngoba kunento angenzele yona. Lento okuthiwa umusa. Angazi ukuthi ngathi yini kodwa kunento okuthiwa umusa nje ngaze ngayichaza ngithini kodwa ngibongele yami impilo. Jehova angenzele yona ukuba kuya ngami emhlabeni bengibona ngathi sengiyright ukuthi noma ngadlula ngifanele ukuthi ngabe ngiyadlula kodwa ngomusa kaNkulunkulu ngisaphila. Baba kunento engenzele yona angikhulekela ngifike la ekhaya. Wangibeka isandla wasengitshela ukuthi kunento ezokwenzeka kumina. Ngibuyeliswe emsebenzini wami bese ngimisiwe. Kwathi uma ngifonelwa ngatshela ukuthi emsebenzini bacela ukuthi ngoLwesibili ngibuyele emsebenzini. Empilweni yami nginazo ihlobo noma umndeni. Kodwa kunento bazalwane emele sifakaze sikhuluma ngokuthi uNkulunkulu uyini. Empilweni yami ngibe sendaweni yaseThekwini ngingenaso isihlobo ngoba umuntu engangifike ngaye ngangasekho kuyena ngase ngimele mina nje ngisendaweni yaseThekwini. Kodwa ngomusa kaNkulunkulu ngikwazile ukuthi bazalwane ngiphile kuze kube manje. Ngithwaliwe khona ngomusa kaNkulunkulu. Ngaphila ngomusa kaNkulunkulu kuze kube manje ngiyaphila. Noma sengigula ke bazalwane isimo sami sokuba ngize ngikuthiwa ngize ngiphambili ngathi ngibe umuntu ozobonga nami. Ngibe nenkinga yokuthi mhlambe ngingezi kube ngathi ngiyasaba ngoba ukugula kwami bazalwane ngiye ngibe umuntu ogula ngekhanda lokuthiwa brain tumor something ekhanda. Uthola ukuthi ngiyangikhuluma into mhlambe uthola ukuthi ngithole sengicollapse mhlambe kwisimo sami sokugula. Kodwa ke bazalwane ngiyabonga ukuthi ubaba lokho wangitshela khona sekuqalile ukwenzeka and ngiyafisa ukuthi ngibuyele emsebenzini kuphelele konke. Lento okuthiwa umusa ngiyabonga ukuba noJehova ungenzele wona ukuthi nje naseThekwini anginabani but ngomsa kaNkulunkulu ngiyakwazi ukuthi ngiqhubeke nempilo. Ngiyabonga. Hallelujah. Zincane lezo zandla. Owayekhona ngesonto elidlulelana kunobufakazi obungaka zincane lezo zandla. Hallelujah.
Ngiyababingelela abazalwane egameni likaJesu. Ngicela ukubingelela ubaba wethu umfundisi Tshabalala egameni likaJesu. Ngibingelele ibandla lonke egameni likaJesu Kristu. Ngibingelela umoya ongcwele. Amen. Igama lami nguNtombi wakwaNtombela. Ngikhonza la eEagle Mountain Umhlathuze. Amen. Nginofakazi bazalwane, ubaba last year ngoDisemba wake wasikhulekela la ethi ucela abantu abaphathwa zibeletho. Amen. Wathi ucela ezobakhulekela. Amen. Nami bazalwane ngangomunye obephethwe isinye kakhulu. Uma ngiye endaweni abantu besifazane bengiba nenkinga, ngiphathwe isilume, uthola ukuthi ngopha kakhulu. Amen. Last month nganothisa enye into ebijayele ukwenzeka. Ayibangisenzeka bazalwane, angisophi ngalendlela ebengopha ngayo. Nesilumo siphelile bazalwane, neinsuku ebengena kuzo. Neinsuku ebengingena zivele zehla. Ngizobonga ugcobo namandla kaNkulunkulu ase-Eagle Mountain. Amen. Hallelujah. Siyabonga bazalwane, nami mfakazi ngaze ngikhohle. Bazalwane, nami ngesonto edlule ngasukuma kade umfundisi ebiza abantu laphansi. Ngangasukumela mina, ngangisukumela enhlizweni yami kugcwele umntanami nabafowethu ngoba kuyabheda. Umntanami lo mdala unenkinga yokuhlushwa amehlo. Sesabahamba abafundisi, sayisakhathala. Kungekho kulungayo nasesikoleni umuntu ophushayo kwerabhi, kodwa ubona nje ukuthi izinto ayihambi kahle. Kodwa izolo ubefonile kade yodlala ku first team okokuqala. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Okunye ngangikhulumile ngebhizinisi lami elingathi alihambi kahle. Into eyenzekile phakathi neviki, khona indawo esiyakhayo iyistairs asikakayiqedi kahle, kodwa ngenxa yokuthi abasongoyi bahluphekele kakhulu ingane, besiphusha la ngezansi bese izokwazi ukungena eziwu-72. Bona bavele Friday ntambama bazosinikeza ingane eziwu-72 plus 24. U-24 bese singasazi nokuthi sizowufaka phi ngoba phela indawo besingenayo. Sagcina simesile B&B, sathi akuvele kuvalwe abantu bangangeni. Izingane kuyimanje zihlezi khona. Ngomusa nje kaNkulunkulu sinezingane ezize abangaphezulu kwesibalo. Sekulele ngathina ukuphusha. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngomusa wakhe. Ngizocela sigobisa amakhanda sibonga ubufakazi. Baba wethu ongcwele, yise wenkosi yethu Jesu Kristu, umuhle wena wedwa, phakeme wena wedwa. Baba wethu ongcwele, sibonga ukukhuluma kwakho okuhle, sibonga imisebenzi yakhe emihle. Baba wethu ongcwele, ubaba wethu ombekile kule ndawo, njalo usitshela ngamandla omnikile, njalo usitshela ngamandla owabekile kuye ukuthi mayesithinta bese kuvuleka iminyango. Baba siyabonga ngenceki yakho ibeke phambi kobuso bethu. Siyabonga ngendodo osayivusile emele iqiniso lakho lona lodwa. Siyabonga ngendodo osayivusile ethi mayikhuluma bese kuyenzeka. Izwi lakho liphilile, izwi lakho linamandla, izwi lakho linenkazimulo. Mawusukhona mdala wezinsuku nasiphi na isimo siyakulalela. Baba sibonge empilweni zethu ukuthi uyakhuluma Nkosi uJesu bese kuyenzeka. Sibonga ummangaliso wakho ukuthi nezifo eseyihlala iminyaka, ngoba wena Nkosi uJesu uyakwenza okushilo. Sizwe ubufakazi obuhle, sizwe ubufakazi obuya phambili, sizwe injabulo. Baba siyabonga ekseni, sithi uphakeme udumo lonke lungo lwakho, udumo lonke longamandla, udumo lonke lungcwele. Ufanele ukubatshazwa wena wedwa, uphakeme ungubayeda, akekho ongalinganiswa nawe. Ungcwele wena wedwa ohlele esihlalweni, isihlalo singesobukhosi. Baba singayaphi masingasuka kuwe? Phakeme sikunikeza udumo, sithi akekho ofana nawe Baba ungcwele. We give you all the glory. We worship
our Lord, you are worthy to be praised. We give you all we give you all the glory. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. We give you all we give you all the glory. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. Singama ngenyawo bazalwane, sekuyithuba leso. Yithuba lokuthi sihlanze inhliziyo zethu. Yithuba lokuthi sizolalela ukukhuluma okuhle. Yithuba lokuthi sizozwa bese siyenza. Yithuba lokuthi uthulise konke bekungakuphazamisa manje. Yithuba lokuthi uyiqoqe bewusuthi inkosi ungangedluli. Iwona mzuzu nalona wokuthi konke okuzele kule ndawo bese uzokuthulula. Bunga ngenzela nje umusa. Umusa nje wesikhashana ukuthi sihambisane nje kancane. We worship you. You are worthy. We give you all. Give you all that. Give you all the glory. We worship you. We worship you. You are worthy. Ungcwele, ungcwele, yana yethu ungcwele, uThixo. Ungcwele, ungcwele, yana yethu ungcwele, uThixo ungcwele, ungcwele. Yebo ungcwele yena yedwa. Yebo ungcwele yena yedwa. Yebo ungcwele. Singashaya izandla sikikize ubaba wethu eseza ngaphambili. Asishaya izandla sikikize ubaba wethu eseza ngaphambili. Thank you Jesus, thank you Jesus. Ungcwele, ungcwele. Yebo ungcwele, ungcwele. Yebo ungcwele. Yebo ungcwele. Ungcwele, ungcwele. Yebo ungcwele. Yebo ungcwele, uThixo wethu. Ake simshayelele izandla uNkulunkulu kakhulu egameni lenkosi ethu Jesu. Ake nimshayele izandla umoya ngcwele namhlanje egameni likaJesu. Hayibo bazalwane, ake nimuphe ihlombe uThixo namhlanje. Glory to Jesus. Yena ungcwele. Yena ungcwele. Jesu Ungcwele, uThixo. yebo ungcwele. Ungcwele, Yebo ungcwele. ungcwele.
Phosha izandla zakho bese uvula umlomo bese uyathandaza. Ake kube lona namhlanje akakhulume noNkulunkulu emva kwemini. Akothethe nomdala weyinsuku. Uthi Nkosi banomusa kimi egameni likaJesu. Akosha izandla wonke umuntu. Ake sikhuleke nje thina sonke. Glory to Jesus. Baba wethu longcwele, Baba wethu lonamandla wonke. Babegameni lingaphezu kwamagama. Babegameni sithi nasibiza thuthumela amadimoni. Uncibidika izifo kubona imithi yabathakathi. Baba kungasuka iy'bopho ezinzima. Kufuneka iminyango evalekile. Bayethe ulizulu bayethe inkosi. Kuba bonke oThixo onjengawakekho. Ongafaniswa nawakekho. Wena wethu uyaphila, wena wethu ugcwele. Phakamana ngalesi sikhathi intwana lomlunga. Hamba phakathi kwalendlu sizwa amandla akho. Sizwa umlilo wakho, sizwa ugcobo lwakho, sizwa isandla sakho. Bayethe, bayethe. Bayethe, bayethe. Bayethe, bayethe. Bayethe, bayethe. Bayethe, bayethe. Ubani onjengawe. Ubani ongafaniswa nawe. Ubani ongalinganiswa nawe. Ndoda yamandla, ndoda yeyikhwepha. Mlondi ka-Israyeli ongozele nongalali. Oshamaya khatolo bosithaba. Shandana namakhosa yababa yende. Iramakhoso tolo boshatala baha. Yantelebe sheketala baba. Yantelebe sikaba yonda baba. Ilababa basiketelebe bebe. Reketelebe shatama nokosota. Ria baba basiketelebe bebe. Obra kasotolo boshanda. Yantelebe sikaba yo. Release your power upon this place. Release your power upon this place. Release your presence upon this place. Oh God, we worship you. Master of all supreme. You are God alone beside you, there is no one. You are the eternity Father, the Master of the universe. The great I am. You are the one who was and is, the one that is to come. You are the forever living God, the eternity Father, the Master of the universe, Master of everything. We say, arise Jehovah, even this afternoon. We say, arise Jehovah Shammah. Arise Jehovah El-Gibor. Arise Jehovah Rapha. Arise Jehovah Kadesh. Arise Jehovah Palperizim. You alone are worthy, you alone are holy. We bless your name, we bless you. We bless you, we bless you. We bless you, we bless you. We bless you, we bless you, we bless you. We bless you. Oh yes, we bless you, we bless you. We exalt you, Father. We exalt you, Master. Arise, King of glory. Reketele mondo shikamayanda la baba seke. Zeka pasoka tabakazeke. Zenana bakosete la baba yanda la baha. Reba satarika masondo bokosata. Zenana baba yanda le bebo satana mama beha. Oh God, we bless your holy name. Rando kosoto bakadash kamayende. Enamando sakata barande ke mika bakuda baha. Rida basete ikabros kamaya. Oh bramando kosota la mama sata. Oh God, we bless your holy name. Oh God, we worship your holy name. We give you all the glory, God. We give you all the honor. We say, arise, Jehovah, may all your enemies be scattered. In the precious mighty name of Jesus, we worship you. We adore you, Father. We thank you for your presence in this place. We thank you for your glory in this place. We thank you, Father. Oh Master, we bless you. Again, Shaniza Tagakulubesa Siamonga Tinasoke, Ramando Shadabaha.
Era mama shekeda mama yondorobosaya. Oh makatrosa tabayante ke boshaya. Yandela boshaya na mama hando kosaya. E mama shana mama ya ikabamos. Oh wa reke posika tabranto kosoto paka. Yandela besa kama. Oh God, we worship you. Master, we honor you. For the last time, come on, let's give the Lord some praise. Come on, let's give him a big shout of praise. Come on, church. Come on, church. Let's worship our Master. Come on, let's give him some praise. He's worthy to be praised. Oh, thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Master. Thank you, Jesus. Ake simphindeni simshadeni izandla ezinkulu emva kwemini uThixo wethu. Praise the mighty name of Jesus. Mshadeni uNkulunkulu bazalwane ubukhona bakhe izandla. Nakho-ke. Thank you, Jesus. Singakahlali phansi ngecela nje ubingelela umuntu noma abantu abaseduze kwakuthi sawubona makhelwane wenze kahle wafika wabakhona egameni lenkosi ethu Jesu. Ake nibingelela nendlela bazalwane, bingelela amabili amathathu sawubona. Oh moya ongcwele, glory to Jesus. Ake nibingelela nendlela ongcwele, bingelela makhelwane sawubona. Oh, thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Nakho-ke bingelele nje umshanga high five uthi sawubona wenze kahle wabakhona mtshele nje sawubona waze wamuhle makhelwane bingelele nakho-ke ngiyacela futhi simphindeni uNkulunkulu wethu simshade izandla singahlala phansi ebukhoneni benkosi ethu Jesu waseNazaretha. Ngithathe leli thuba bingelele bonke abangcwele egameni lenkosi ethu Jesu Kristu waseNazaretha. Siyabingelela ibandla lonke, sibingelela bonke obaba, sibingelela bonke omama, obhuti, osisi, abantu abasha egameni lenkosi ethu Jesu. I-present worship team yethu, ukeyboardist bethu, osandijene bethu, i-team yethu ye-crew, team yethu protocol, ama-ushers wethu abaqala ukufika namhlanje lapha e-Eagle Mountain Prophetic Ministries. Siyambonga uNkulunkulu ngawe ukuthi ube khona. There are a lot of churches bigger than Eagle Mountain at this moment. There are bigger churches bigger than Eagle Mountain Prophetic Ministries at this moment. Why would you at this moment? Because Eagle Mountain is coming thick and fast. Believe you me, it's going to be one of the biggest church, one of the largest church in our continent. Oh, glory to Jesus. Siyabonga ke kakhulu bazalwane egameni lenkosi ethu Jesu manixaba naye simshadeni izandla siphathela kahle ke uhlelo. Hayi ngiyamuzwa manje uyakhuphuka impela uyayibamba. Ngiyayifakazela lento ayishoyo inkonzo yethu ingena ngo11 vele ama-flight ngathi ayabuya. So njengoba kubuya ama-flight kanje nami am also requesting abazalwane ukuthi sisibambeni ngempela isikhathi. Yabo nje namhlanje flight yami i-early kabi. So ngiyacela nje ukuthi sisibambe isikhathi fanele nje mayithi 2 o'clock inkonzo ibe seyiphumile, hayi nango-2:30 ngo-2 fanele nje ngibe sengiphumile egameni lenkosi ethu Jesu. Ngicela ke niyishale izandla, ngiyazi-ke ningabantu abalalelayo, ngiyanithemba kakhulu. Uma nginicela ukuthi lenze into niyayenza. Lokho nje kuyisibusiso nje kukodwa ukuthi njengomfundisi wenu njengenceku kaNkulunkulu angibisile uNkulunkulu ngalesikhathi la mangitshela into bese niyayenza. Lokho nje kuyisibusiso ukulalela, kunesibusiso nje osithola ngokulalela. That is why noNkulunkulu uyamthanda umuntu olalelayo. I-problem kaSawuli, uSawuli lo waseBhayibhelini lo wayeyinkosi kwa-Israyeli, into eyamlahlekisela ngoNkulunkulu, uNkulunkulu wasusa isandla phezu kwakhe. uNkulunkulu wathatha i-anointing yakhe ukungalaleli. Nekhona ukungalaleli kuyinkinga kuyingozi, very dangerous ukungamlaleli uNkulunkulu. Walahlekelwa isikhundla, walahlekelwa ucobo ngenxa yokuthi ke akazange amlalela
uNkulunkulu egameni lenkosi. That is why lithi iBhayibheli obedience is better than sacrifice. Leso sisho sisuka from kwisenzo sika Saul elithi iBhayibheli ukulalela kungcono kunemihlatshelo. uSaul kinga yakhe wayethe uNkulunkulu nebokubamba lokho ufuna ukungena ezweni kaSekudala. Wathi uNkulunkulu hamba uhlasele sonke lesasizwe ubulale kwasani ungashiyi lutho. Wakwenza uSaul wahlasela abantu, wahlasela imfuyo yakhona, wabulala, wabesekashiya ezinonile. Washiya ezinonile, washiya inkabi ezinonile. Lithi iBhayibheli wabuya nazo esephindele emuva. Isizathu ayinika sona wathi sesinqobile lesizwe salwa naso kodwa manje sizoshiya ezinonile. Engqondweni yakhe kwakukhona into yokuthi leze inonile esizishiyayo sokwenzela uNkulunkulu umhlatshelo ngazo. Ngamanye amagama wathi sokwenza isacrifice. Now uma ejika ebuya nebutho neinkomo inkabi ziyakhala uNkulunkulu wathatha umprofeti wathi gijima uhlangabeze uSaul. Ufike umbuzo wodwa ukuthi ukwenzile yini lokho engithe ukwenze na. Wagijima umprofeti uSamuel wafika wamvimba ebuya empini. Ufuna ukuthi ubheke ukuthi ukulalela uNkulunkulu ukuthatha serious. Obedience, that's why lithi iBhayibheli obedience is better than sacrifice. Wagijima umprofeti uSamuel wafika wamvimba wathi wo Saul uthi uNkulunkulu ngizokubuza ukuthi ukwenzile yini lokhu athe wenze. Wavumela phezulu Saul wathi ayingikwenzile. Wathi umprofeti uSamuel baba uthi ukwenzile. Wayesethi uNkulunkulu mbuze ukuthi lo msindo enguzwayo owani pho mangabe ukwenzile lokhu engithi akwenze. Wasembuza uSamuel umprofeti wathi uNkulunkulu ngibuza ukuthi lo msindo awuzwayo owani. Waphendula uSaul wathi hayi oweinkomo esishiyile esokwenzela uNkulunkulu umhlatshelo for ivictory yethu. Samuel umprofeti watshela uNkulunkulu wathi uNkulunkulu tshela lowo muntu yabona uNkulunkulu nasathi lowo muntu uhlalwazi ukuthi usecasukile. Wathi tshela lowo muntu akathanga tshela uSaul. It's another thing when God calls you by your name. It's another thing when God said tell that man or tell that person. Uyayizwa masenjalo inokucasuka nolaka likaNkulunkulu phakathi. Wathi uNkulunkulu tell that man, ask that man ukuthi what have I said to him. Wathi uSaul lokhu ngushiye nje ngikwenza konke uNkulunkulu athe ngikwenze ngishayile ngabulala konke uNkulunkulu athe ngubulala. Lokhu umhlatshelo nje inkomo nje sokwenzela uNkulunkulu umhlatshelo ngaso. Wayesethi uNkulunkulu lalela tshela loyo muntu ukuthi ngithi ukulalela kungcono kunemhlatshelo. Angidinge mhlatshelo yabezizwe. Mina ngikuNkulunkulu. Wayesembuza ukuthi inkomo ezidla onqenqebeni lezintaba ezikabani. Wathi uNkulunkulu bengidinga umhlatshelo mina bengizosho ukuthi ngidinga umhlatshelo. Angidinge emhlatshelo wabantu bezizwe. Tshela loyo muntu ukuthi isandla sami asekho phezu kwakhe. Obedience is better than sacrifice. Now umasho njalo uNkulunkulu wase remove isandla phezu kwaSaul. Wasephakamisa uDavide ukuthi kube uyena olandelayo ozobusa. Obedience is better than sacrifice. Umhlatshelo noma ukulalela kungcono kunemihlatshelo. So why mfundisi we are saying this? Abazalwane kulezi insuku abalaleli lokhu moya akushoyo embabandleni. Why baba usho njalo? Emsebenzini la nisebenza khona kunesikhathi esibekiwe sasemsebenzini. 7 o'clock abanye bayangena, 8 o'clock abanye bayangena. And you make sure ukuthi ngo7 usuke sophakathi emsebenzini.
kodwa endlini kaNkulunkulu anisibambe isikhathi. Awuzakhala ke manje. Awuthinta umakhelwane uthi hawu nakho ke ziyakhala ke manje. Yakhala impela manje. uNkulunkulu niyamhlonipha ngokumhlabelelela ngokwenza konke kodwa uNkulunkulu anemu-honor ngesikhathi. Uthi uNkulunkulu, where is my honor? If you say I am your God, where is my honor? Oza abantu noma efakaza athi igama lami ngumthunzi ngakaShabalala othanda uNkulunkulu ngendlela emangalisayo. Yabona once washo njalo wathi othanda uNkulunkulu ngendlela emangalisayo, akumelanga usho wena bele kuzisho. Mele sikubona ukuthi yazi ngempela uqinisele lo mzalwane ukuthi kushaya u11 dala esefikile la. And mayifika kafika hlala, ufika echeck ukuthi yonke into i-right na. Then usungasho ukuthi othanda uNkulunkulu ngendlela emangalisayo. Ukuthanda uNkulunkulu ngendlela emangalisayo akungabe seyindebeni zomlomo wakho kodwa akube sezenzweni. Izenzo bazisho ukuthi uthanda uNkulunkulu ngendlela emangalisayo. Mshaleni izandla uThixo wethu kakhulu. Hawu kodwa Nkosi yami ongcwele. Ngiyacela sithole izwi lenkosi, but before I do that, thank you so much bazalwane ukuba khona kwenu egameni lenkosi ethu uJesu. Ngishilo ngathi lenyanga esiyongena kuyo ngisaba into uNkulunkulu azoyenza. Usengitshelile uNkulunkulu March, the month of March nje lo wakusasa, uMarch lo wakusasa is gonna be a month of grace and favor. That's what uNkulunkulu angitshele yona. Some of you are going to experience grace. Some of you are going to experience favor kaNkulunkulu. Kunezinto kulo March kule nyanga enizozithola ezizokwenzeka kini nibe ningazideserve. Uyozumangala ukuthi kwenzeke kanjani. How did it happen? It is because God has declared the month la Eagle Mountain. La Eagle Mountain uNkulunkulu said the month of March is gonna be the month of grace and favor. Upasopha umusa kaNkulunkulu izofika, upasopha grace kaNkulunkulu, upasopha favor izowela phezu kwakho. Anything ube careful. Nje mawenza into whether we are apply, whether you are thandaza, ube careful. There's a special grace kule nyanga. There's a special grace this month. You are watching me? The month of March is a month of a special grace. There will be a favor upon you. There is a door ozongena kuyo that you don't qualify. There is a door ozongena kuyo that you don't deserve. There is a door that is gonna be open for you that you don't deserve. But through the grace and the mercy of God, God is gonna open that door. I don't know, but I'm feeling in my spirit there are people at uNkulunkulu. Now is your time. Now it's your season. God is moving you to another level. Bazalwane angwazi ukuthi bothandaza ucela ini, but kule nyanga kaMarch ngizwa lapha endlebeni zami athi uNkulunkulu, now that time has arrived for me to open a new doors for you. Bazalwane uNkulunkulu uzovula iminyango ozothi nawuhleli ungenile kuyo ulokhu uyibuza ukuthi kodwa Nkosi yami ngempela is it me? Kwenzeka kimi ngempela. Bazalwane bambani. Uma sekhulumile uJehova izwi lakhe alikuphenduka likuguquka. Lokho akushoyo kuzoba njalo. Awuthinta ababili abathathu uthi favor. Ababili abathathu uthi favor. Thinta ababili abathathu uthi grace. Mercy, favor. Nakho. Ake nimshayele izandla. Oh hallelujah. Mighty Jesus. Ngiyacela sithole izwi likaNkulunkulu kwincwadi yabaseRoma chapter number 8. Siyaqala ukufunda ku verse number 18 to verse number 26. Only few verses. Romans chapter 8 verse number 18 to verse number 26. Hallelujah. Jesus. Nilapho nonke? Romans chapter 8. Now umlayezo uNkulunkulu awubeka enhlizweni yami. I don't know, there's a transformation. I don't know whether abazalwane okay angaqali ngoba bangaqala ngalento ngeke ngiqede ngizosuka ngene kakhulu. I don't know whether abazalwane sonke ngoba ngiyazi vele ebandleni asilingani sengikhuluma spiritual ngokukhula enkosini nasekuqondeni izwi nanendlela uNkulunkulu operate ngayo asilingani.
there is a transformation that is taking place at Eagle Mountain. There's a shaking, there's a moving, and on this shaking and this moving, there are people abazosilahlekela ngicela ningezwe kahle. Kule movement le uNkulunkulu ayenzayo eEagle Mountain at this particular time, at this moment, I'm seeing the shift now of this church in a spirit, the shift that is taking place. There are people abazosilahlekela, and then there are people that will come. Khona abantu besikhonza nabo kodwa bazosilahlekela. Uzosole uthi hayibo kanti no, there's a shift. Mangabe uNkulunkulu afuna ukwenza into kukhona azobagodlula abadedise bese uba khona abanye azothi take over. So ungamangala these days you will see a lot of new faces uzothi bayaphi obani kanti ishift kaNkulunkulu. La ubangaba umuntu ongazi understand izinto spiritually, you will be sad and be worried ukuthi kanti kwenzakala. No, it's a shift. There's a shift. There's a spirit uNkulunkulu asibekile phezu kwami. And some of the people abezayo, some of those people, they are not with us. Ngicela ukuphinda lento ngisho. Ukhona abantu abaphakathi kwethu kodwa ungasibona abethu. Bona bakhona phakathi kwethu kodwa ababona akubona abe Eagle Mountain. Bakhona abezayo purposely abathunyelwe uNkulunkulu at this moment. Make no mistake, not everybody abanye ngalesi sikhathi igrace kaNkulunkulu iphezulu kwabo, but there abanye kukhona bazoshiya. Ningakhathazeki, don't worry. uNkulunkulu semsebenzini yiyo le shift. Now when this shift takes place, there are people who will fall and go back, but there are people that will come in and they will fit like a glove. They will be like, hey, kudala bakhonza la kanti bayafika. It is because banenhliziyo yalomsebenzi yalombono, banenhliziyo yalomuntu kaThixo omi lapha phambili. So make no mistake. Engucelayo mina, have a door, have a room to accommodate these people that are coming, because they will take Eagle Mountain to another level. They will take this church to another level. That's how God operates. Sometimes siyasilahlekela abantu sikhale sithi kodwa Nkosi awumara Nkosi kanti uNkulunkulu yena uyazi. Ubone sekudala ukuthi hey yazi lo muntu uwenze kahle wadeda phambi kwami. Sometimes when we lose people we cry. Kanti asazi ukuthi bashiftwa uNkulunkulu. Oh yeah. If I can go deep with this one, get a spoon. Asambe nilapho nonke. Abozimakhelwane ume kanjani manje? Ula ngomunye abantu azothi boyingcwele ekudlu. Besathi space, besathi fill up the space. Abozimakhelwane ume kanjani? Hey Nkosi yami kodwa hey madoda siyabuya emabandleni hey ukuba mfundisi baba umyeni hey ukuba mfundisi uyazibona izinto. Sometimes izinto ezenziwa ngabantu uyabuza ukuthi lo muntu kahle kwake wakholwa nje kwasekuqaleni kodwa yena. People they will do something that will amaze you ukuthi hayi ngeke. Noma sekuthiwa angijudge abantu kodwa lo akakaze aqala khona. Benza izinto ezokushiya umangele ukuthi but ke oh yeah. Okay. Ngizama ukulokhuza. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Holy Spirit,
Thou art welcome in this place. Holy Spirit, thou art welcome in this place. Omnipotent Father, no mercy and grace, thou art welcome in this place. Holy Spirit, Holy Spirit, thou art welcome. Holy Spirit, thou art welcome. Thank you, Jesus. Nakho ke ngicela simshaleni izandla umoya ingcwele. Ikhona into engiyithashile in a spirit. That's why manje. Yakuna into engiyithintile in a spirit kodwa soyibona very soon egameni lenkosi ethu Jesu. Nakho ke funda sisi Romans chapter 8 verse number 18 to verse number 26. Jesus. Incwadi yabaseRoma chapter 8. Yeah. Sizoqala ku verse 18. Yebo. Ngokuba ngithi izinhlupheko zesikhathi samanje azinakulinganiswa nenkazimulo eyakwambula kithina. Ngokuba ngithi izinhlupheko zalesi sikhathi esiphakathi kwazo nesendlula phakathi kwazo azikulinganiswa nenkazimulo kaNkuluNkulu eyakwambulwa kithi. Ngokuba ukulangazela kokudaliweyo kulindele ukwambula kwabantwana bakaNkuluNkulu. Ngokuba ngicela ungiphindela lelo verse. Ngokuba ukulangazela lokudaliweyo Ngokuba ukulangazela kokudaliweyo kulindele ukwambula kwabantwana. lalelani, ngokuba okudaliweyo kulindele ukwambulwa kwabantwana bakaNkuluNkulu. ngabanye amagama indalo noma imvelo ilindele i-manifestation of the children of God. Ngamagama indalo kwayona ilindile with expectation yokuthi the sons and daughters in this hour they shall be revealed in our midst. Kona manje indalo nayo ngokwayo ilindele ukuwambula noma ukuvela kwabakholwayo noma kwabangcwele noma kwabazalwane, ngoba kwayona indalo uqobo lwayo iaffectekile ngenxa yezinto ezenzakalayo. Ngakhuluma indaba qedelela sisingene endabeni zami bese ngiya. Ngokuba okudaliweyo kwabekwa phansi kobuze. Ngokuba okudaliweyo kwabekwa ngaphansi kobuze. Kungengentando yakho. Nako kubekwa nje ngaphansi kobuze, akubekwanga ngokwentando yakho, kepha Kodwa ngaye owakubekayo. kepha ngaye owakubekayo. Ethembeni lokuthi nakho okudaliweyo kuyakukhululwa ebugqileni bokubhubha. Wakubeka naye lowo owakudalayo, wakubeka ukuthi njengoba kuhlezi la the sons of God, the sons
of God, the manifestation of the sons of God, they will come and take over. Bathathe le yandalo ebekiwe ngaphansi bese bayayiphakamisa bayibeke endaweni. But unfortunately, the sons, or the manifestation of the sons of God, it hasn't manifested yet. So lokho kuyenza indalo ukuthi iphile ngaphansi kokucindezela. Who's gonna set nature free? Who's gonna set animals and all these other things free if there are no manifestation of the sons of God? In other words, the sons of God, they are given the power and the authority to set the captives free. In other words, whatever that we speak as the servants of God, we have the ability, we have the power to set the nature free. Nature is under oppression. The whole nature is crying. The whole nature is groaning. Why the nature is affected? Why the nature is groaning? Why the nature is crying? Because the nature is under subjection, is under oppression. Nature needs its freedom. Nature needs to be freed. Bazalwane, indalo nayo ifuna ukukhululeka, iphile ikhululekile njengoba uNkulunkulu wayidala ikhululekile, kodwa wayithatha wayibeka ndawana thile ukuze mase kufika the sons of God bese zifika ziyayikhulula indalo. Angazi noma niyangizwa, kodwa ngicela ningiphe imizuzu embalwa ngizoyichaza lento ukuthi isukuthini. Ngamanye amagama, the manifestation of the sons of God, bazalwa bangcwele kahle kahle thina abakholwayo noma thina abazalwane sinikiwe amandla negunya to influence the nature, to influence the world. Ngani yini leno kufanele si influence indalo ngayo noma si influence umhlaba ngayo? Yizwi likaNkulunkulu bazalwa. We are given the power and the authority. In other words, bazalwa, we have the ability, we have the anointing to influence the nature, to influence the world. Ngani ngezwi likaNkulunkulu kahle kahle la usebenza khona, kahle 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 silolu hlobo thina labantu ukuthi la step khona in. When we step in, bazalwane, the situation needs to change. When we step in, Mamboko Saya, when we begin to step in, every place where we set our feet, bazalwane, la sibeka khona amathe wonyawo lwethu, uthi uNkulunkulu leyo ndawo leyo niyakuyidla, leyo ndawo nginikezelayo. Ngamanye amagama, thina njengamakholwa, thina njengabazalwa, befanele kahle masifika ey'bhedlela la kuhleli noma kuhlezi noma la kulele khona abagulayo, ukunyathela kwethu nje esibhedlela bofanele isimo sishintshe baze basha abagulayo, ukuthi yazi bekunohlobo oluthile labantu oboluhamba hamba emawodini bakhuluma into esingayizwa, kodwa emva kwaleyo nto saphila savuka ekufeni. Thina besilele embhedeni, yini indaba mele kube njalo? Yizwi likaNkulunkulu, ngoba thina singabathwali bomphongolo, siphethe izwi. Masiphethe izwi la singena khona sinezwi izimo ezimbi. Oh, hallelujah. Thank you, Jesus. Qedelela sisi. Thank you, Jesus. Kube ngukukhululeka kwenkazimulo yabantwana bakaNkulunkulu. Indivesa lengaphezulu basele. Ethembeni lokuthi nakho okudaliweyo Yebo. kuyakukhululwa
ethembeni ngamanye amagama indalo inature isesenethemba lokuthi one day we will receive our freedom. One day we shall be free. One day we shall be out of this bondage. The nature nayo by itself is groaning. Iyakukhululwa ebugqileni bokubhubha. Kube ngukukhululeka kwenkazimulo yabantwana bakaNkulunkulu. Indalo ilindile iyabubula. Ilinde ukuthi Nkosi yami nathi siyawukhululwa. Kodwa Nkosi yami Jesu, ake ngicacise lento ngoba abanye makukhuluma ngendalo aba-understandi abantu. Umhlaba ulindele ukuthi phezukwawo kumele kubuse amadodana kaNkulunkulu abazothi take care. Nangathi uyabuka lapha eRussia nase-Ukraine njengamanje the nature is suffering. Mawungabona the missiles ezishaywa lapha umhlaba is suffering. Ngamanye amagama nature is suffering because of man, whereas the nature is waiting for the manifestation of the sons of God to set the nature free. But man cannot set the nature free. Why? Because the manifestation of the sons, ukwampulwa kwamadodana kaNkulunkulu akukabonakali. That is why nature is suffering now. Abanye understand nature is waiting, bazalwane. Nature is waiting to be set free. Imbuzi neinkomo nazo zilinde ukukhululwa. Hayibo zilinda amadodana. Abantu inkomo nembuzi zikhathele kunini zihlatshwa kuzenziwa ama scapegoat kulungiswa izinto ngazo. Nazo zilinde liberation, nazo zilinde amadodana abantu, because once kwafika amadodana abantu they will set the nature free. I'm not talking about the sons of men, but I'm talking about the sons of God who are filled, who are full with the word. Abagcwelisi abaziyo ukuthi igazi lembuzi neinkomo alisasebenzi manje, kodwa kunegazi elachitheka kwaba kanye. Lelo gazi lelo igazi likaJesu. Bangcwele, lalelani ngilitshela indaba. Indalo iyabubula, indalo iyakhala, ifuna ukukhululwa. Bazalwane bangcwele, indalo ifuna amadodana kaNkulunkulu ukuba ngalesi sikhathi ambulwe emhlabeni. Abazothi peace unto you, bese kuba khona ukuthula. Bazalwane, uJesu ngalesi sikhathi ababisiwe noma nababizwa ngabantwana bakaNkulunkulu fanele baphakame, bakhuluma izinto ezingekho zibe ngathi zikho, ngoba silolo hlobo labantu sikhuluma into engekho until into engekho izibekho. That is why abanye bena basebenzi la every Sunday, every service ngikhuluma ukuthi uzosebenza, ngikhuluma ukuthi uzosebenza. Abanye lamandla sebawabonile bayasebenza kukumanje, abanye bebagula. Ngiloku ngikhuluma into eyodwa ngithi you are healed, you are healed, you are healed, you are healed. Noma ngithi be healed, be healed, be healed in the name of Jesus. The more I lay my hands, the more I speak the word. Ngibona izinto kwabanye ziyashintsha. Bazalwane, ningenzi ngathi amandla kaThixo aniwaboni. Nangu umfowethu lapha uthi bethambanelwa ikhanda, kuthiwa une-brain tumor noma unani, kodwa namhlanje wazukuma la akhulume asho ukuthi emsebenzini bangifonele bathi njengokusho kwakho baba uShabalala. Kodwa bazalwa, aniboni ngani amandla kaNkulunkulu? The manifestation of the sons of God in this last hour must be revealed. Thank you, Jesus. Oh, hallelujah. Adelela sisi senyathandaza. Jesus. Ngokuba siyazi ukuthi konke Bamba. Ngokuba siyazi ukuthi konke okudaliweyo
konke okudaliweyo asifuna ukuzenzisa sizenze ngathi asazi ngokuba siyazi for we know hey ngizophuma kwi-message mangachaza into ka-no. Do you know ukuthi abantu bayazi ukuthi uNkulunkulu ukhona? Kekho umuntu ongazi ukuthi uNkulunkulu ukhona, even abantwana abancane. Abantu bayazi ukuthi uNkulunkulu ukhona. But the question is, do they care? They don't. They act as if abazi ukuthi uNkulunkulu ukhona. They are doing evil things, act as if ababona ukuthi benze izinto ezimbi. They know very well. Ukube bebazi ukuthi everything abayenzayo iyarekhodwa. Ngoba akekho noyedwa ngalelo langa basesimi phambi kwesihlalo sokwahlulela oyothi kuNkulunkulu mina bengingazi. Jesus. Wonke umuntu uzosho ukuthi hayi mina bengazi kahle ukuthi la le engiyenzayo ayikho right. Akekho umuntu ongazi. Akekho umuntu ongazi ukuthi uNkulunkulu ukhona. Go and look outside kuma parkings, kuma tavern, abantu bagcwele lapho. Hambe emasontweni, ihlalo ze-empty. Abazi abantu ukuthi uNkulunkulu ukhona. Bazi kahle. Bala sesibancenga sithi woza mzalwane uzokhonza, abafuni. Benza ngathi abazi ukuthi uNkulunkulu ukhona. Bazi kahle. Jesus. Qeda wena sisibese ngiyakhuleka. Ngokuba siyazi ukuthi konke okudaliweyo kuyabubula kanye kunezinseka kuze kube manje. Ngokuba siyazi ukuthi konke okudaliweyo kuyabubula kunezinseka kuze kube manje. Ngamanye amagama konke okudaliwe manje kufila makuthiwa kuyabubula. Uyabona ukububula omama bayakwazi, uyabona ukukhala lokhu ukhale ubungabusazi ukuthi fanele ukhale kanjani, ukhale ububule. Uyabona ukukhona ukukhala lokhu ukhale, kodwa ukububula is another way of crying. Yilokhu ukububula ilokhu okuthiwa ngesilungu is to groan. Uyabona ukugruna ilokhu akulila okusuka ngaphakathi. Yabona lapho le stories zama Nigeria ngibuye ngiyibuka le stories zama Nigeria ngiyayithanda the expression of those people, the way they express themselves mangabe ba act. I-acting yabo it becomes real if ba actor. If a story noma kwi soap yabo there's someone oshonile, the way abazokhala ngakhona, the expression abayibonisa when they cry, ba roller phansi bakhale benza all this umbona ukuthi the way lo muntu akhala ngakhona udabukile lento isuka ngaphakathi. Now lithi ke iBhayibheli, now lithi ke iBhayibheli indalo iyabubula ibubulela ukuvezwa kwamadodana kaNkulunkulu. Ngamanye amagama indalo ikhalela ukuthi kuvele abanezwi abakholwa izwi likaNkulunkulu. Indalo ithi kodwa emhlabeni wayi kungabi nabantu. U-Adam wayehlala nezilwana, amabhubesi wayewabamba ngezandla, indlamithi wayeba, indalo yayikhothama kumuntu. USathane washintsha izinto namhlanje. Hamba uyobamba iCobra, hamba uyobamba lizokuhle ibhubesi liza kugwinya uphila. Angeke because uSathane wayishintsha into kaNkulunkulu. Jesus. Kadalela sisi ngicela masinyane shesha manje ungabe usema uzofika egcineni. Akusikho lokho kuphela. Ah, Kepha nathi uqobo lwethu. Akusindalo kuphela kanti ekhalayo. Akusinenature kuphela. Nathi uqobo lwethu. Vele siyakhala. Khona manje sikhala ngemisebenzi. Sikhala ngombuso ophethe. Sikhala ngani. Sikhala ngezindle esathenjiswa zona. Sikhala ngani. Sikhala ngemfundo wathi wasizoyithola. Siyakhala, siyabubula. Nathi uqobo siyalila.
ukuthi kodwa Nkosi yami isiyoke sishintshe yini isimo sami na. Bazalwane, kunabantu abakhala ubusuku nemini ababuza uNkulunkulu ukuthi kodwa Nkosi uyokungikhumbule nini mina na, esami isimo siyoshintsha nini, indalo iyabubula, nathi abantu siyalila, sifuna lokuphila okuchichimayo iBhayibheli elikhuluma ngako elithi uma nilenza nokulenza izwi lami niyodla okuhle kwezwe. Bazalwane, asikakudli okuhle kwezwe. uJesu uyobuya singayitholanga le freedom ebesithi sithenjisweyo, kodwa uthi uNkulunkulu manibuyela ezwini lami ngizobuyisa neminyaka edliwe isikhonyana, ngizawubuyisa nezinto ezilahlekile. uthi uNkulunkulu bantu bami uma nibuyela kimi nami ngiyobuyela kini. Ngamanye amagama kukhona ukwahlukana phakathi kwethu noNkulunkulu. Ukuze uNkulunkulu ashaye restoration kuzinto ezilahleke kufanele ubuyele kuNkulunkulu qha. Ngamanye amagama ukuze lo muzi wakho olahlekile wadliwa ukuze uthole back kufanele koqala ubuyele kuNkulunkulu. uNkulunkulu abese kabuyela kuwe besathi kuNkulunkulu, now my people, let's come together, let us reason together. Bese sihlala phansi makathi asireason together. Uthi uNkulunkulu, present your case before me. Tell me exactly what is troubling you. Tell me what is happening to you. Ngamanye amagama uthi uNkulunkulu, thetha nami ndixelele into enzeka kuwe so that nami ngikwazi upresent icase yami. Baba, izinto zambi kahle kulomndeni, abantu bayafa yinqalekiso la. Baba, khambi kahle kulomndeni, abantu abasebenzi bayafunda baphase bathola ama-qualifications kodwa abatholi imisebenzi. Baba, lana bayaxoshwa emzini, bayayithola imishado bajikiswe baphindiswe emakhaya. Baba, la abayasebenza kepha imali zabo azihlali. Baba, lana kulo muzi bonke abantu bakhona bagula ngamakhanda. Baba, la kulo muzi unyaka nonyaka kuyangcwatshwa. uthi uNkulunkulu, come my people, let us reason together. Tell me what is happening, then I will tell you how to stop it. Jesus. Nathi uqobo lwethu esinolibo lukamoya. Nathi hayi wonke umuntu asikubambeni lo, asikubambeni lo. Ulila kububula indalo, ibubulela the sons, the manifestation of the sons of God. Bese nathi uqobo lwethu, kodwa ungalenzi iphutha, unathi uqobo lwethu alusho bonke abantu abaphila emhlabeni. Kukhona abachazwa nje ile life abayiphilayo. Khona abantu abachazwa ukuthi mina ngisigebengu, mina ngolova mina. That's the kind of life abafuna ukuyiphila. So there's nothing you can do. Ngeke umshintshe ukolova, ngeke umshintshe ulova. Yabasha abantu manje bathi bona bangabe khona igebengu ezingilalele ziyasho yabona lesami isigebengu phela lesi. Lithi iBhayibheli nathi uqobo lwethu thina bese lifika la liyahlukanisa manje. Lithi nathi uqobo lethu ngamanye amagama kubalwa wonke umuntu la, kodwa bese kufika phakathi bese kuyahlukwa, bese kuthiwa specifically nathi uqobo lwethu thina esinolibo lukamoya. Nathi uqobo lwethu esinolibo lukamoya ngcwele akhali noma ngabe ngubani. Khona bolova abayithanda impilo abayiphilayo, kodwa thina esinolibo lukamoya ngcwele, ulibo uphawu. Thina esinophawu lukamoya ongcwele siyabubula ukuthi why laba babizwa ngegama likaNkulunkulu kube yibona abasafarayo, why abazalwane kube yibona abadonsa kanzima, why abangcwele into zabo zithatha isikhathi before senzeke, kodwa abantu abangakholwa uNkulunkulu bajika amakhona kayi2 kayi3 izinto zabo zilunga. Why? Waphela uamen esontweni. Siyabubula phakathi kwethu silindele isimo sobuntwana, ukukhululwa komzimba wethu. Hey Nkosi yami, ukukhululwa komzimba wethu nathi siyabubula uqobo thina esinolibo lukamoya ngcwele, thina esinophawu.
ngoba thina esindisiwe kunophawu esinalo. Usathane noma efika ebusuku azohlasela kulomndeni khona ngeke zabathinte futhi naye uyazi sibekwe ulibo lukamoya ogcwele. Nakathi uyasondela umoya ogcwele uyakhanya sigcwala inkazimulo. Ayikodwa Nkosi yami bazalwane akaso amadimoni ayabaza abantu ufana ba-attack. Oh ngeke amadimoni unolibo lukamoya ogcwele unophawu lukamoya ogcwele amadimoni akuhlasela. Now this is what is happening. Our body, our mortal body, umzimba wethu lo kwabona uyasuffer because some of you nina cancer, nina sugar diabetes, nina wanina umzimba uyabubula ukuthi ifreedom yokuthi ngiphile ngingabi na shukela ngingabi na nina ngiphile nje ngibe umqemane nje ngiphile nje ngingahlupheki ngalokho ngiboneke imali kuba ngiphile nje ngiphile nginemali zami kodwa still noma nginemali zami ngimazise uNkulunkulu ngoba enye into ehlupha abantu once baba nemali bayamkhohlwa uThixo. Thank you, Jesus. Cela ukuthandaza. Verse 24. Ngokuba ethembeni sisindisiwe. Lalelani, ngokuba ethembeni sisindisiwe. Kepha ithemba elibonwalo alisilo ithemba. Lalelani, ukukholwa lithi iBhayibheli asikholelwa kuyinto esiyibonayo futhi asithembi into esiyibonayo. Ngoba lithi iBhayibheli umuntu usayithembelana umuntu usakholelwani kuyinto ayibonayo. Lo Jesu lo esamthatha samvuma samfaka phakathi enhlizweni zethu asimbonanga ndawo. Yile nto ke edida umhlaba bathi nina nekhonza uJesu iJuda umlungu. Mina ngikwazi ukuthi uJesu beka umlungu noma beka umJuda. Ngizwe iBhayibheli lithi he was a Jew. Now bangithi ngiyacheka. You see, it's another story futhi, it's another debate, another controversy futhi masizokhuluma ngoJesu because number one, Jesus was not a white man, neither a black man. Jesus. uJesu bengeyena umlungu, uJesu futhi bengeyena umuntu omnyama. Ube yini kanti mfundisi? uJesu bengumoya ogcwele. Jesus. No one can tell me the color of the air or of the spirit. Even the scientists, they've failed. They prove everything, but they can't prove what is the color of the air. What is the color of the spirit, they can't tell you. uJesu bengeyena umlungu, uJesu futhi bengeyena umuntu omnyama. Ngokuba lokho umuntu akubonayo usakothembelani na. Kodwa uma sithemba lokho esingakuboniyo Yeah. siyakulindela ngokubekezela. Kodwa bazalwane, uma sithemba lokhu esingakuboniyo, uma sithemba lokhu esingakuboniyo, siyawulinda ngokubekezela. Njengoba uhlezi ukhuleka nje ulindele umsebenzi, bekezela usendleleni. Njengoba nje ulindele lo yamuzo omuhle nje, bekezela usendleleni. Njengoba ulinda umshado wakho nje, bekezela usendleleni. Njengoba nje kunezimali zakho eziboshiwe usilindele, bekezela kusendleleni. Angaziboni le imali zami kodwa ngiyafila ukuthi ama millions. Angawuboni lo mshado wami kodwa I can feel in my spirit ukuthi yabona ngizawuthandwa madoda. Yabona lo myeni engizoshada naye. Ngizwa uthando ngaphakathi ukuthi izangithanda lento. Ngizwa uthando ngaphakathi ukuthi yabona lo nkosikazi engizoshada naye kuzoba unkosikazi yazozongihlonipha ngoba amadoda afuna into ayodwa nje, inhlonipho nje kuphela. Abesifazane badinga into ayodwa nje, nabo uthando nje kuphela. Abanamsebenzi nezimonto ezinkulu nezinye izinto. All they need is love. That is why kukhona uhlelo olithi all you need is love. All you need, you women, all you need is love. We men, we husband, all we need is respect. It's I got to go. Amadoda awafuna into eningi. Indoda wayinika respect, indoda wayihlonipha, indoda wayithobela, usuka wayishaya, wayiloya, wayiqeda. Bazalwane bangcwele, nabomakoti nabomama enisemshadweni, yekelani laba bahamba bayikwamhlaba uyalingana bayofuna amakhathakhatha wokudlisa indoda ukuthi imthande. Ithini nginikeza ikhambi elizokwenza ukuthi ubaba anganyakazi,
ubaba udinga nje ukuhlonishwa, ubaba udinga nje ukuthotshelwa. Yilona khambi enginika lo la ekuthobeni la awuthobela izinto ezinhle kuphela. La ekuthobeni uthobela nento oyibonayo ukuthi yabona la kunzima, kodwa uthi ake ngehle. Akusikhona ukuthi akaboni naye ubaba, uyabona, kodwa ukuthoba kwakho, ukwehla kwakho kumenza ukuthi athi la nginonkosikazi la, ngoba amadoda akenza izinto ngabomu, afuna ukubona wena. Wena ngoba ke awuphakelwa, ngeke ngize ngivume nje mina indoda, ngeke ngivume indoda mina ngikhwele ekhanda. Jesus. Hayi, angisiyo nje lo type, leyo nto nje yagcina ngomama bethu. Hayi manje ama-50-50, lalelani ama-50-50 asebenza ezweni lengaphandle. Endlini kaNkulunkulu, a man will remain a head of the house, whether you like it or not, whether you take it or not, a man will remain a head of the house. It's the word. Thank you, Jesus. Is the word. Angikhulumela amadoda izwi likaNkulunkulu. Lithi iBhayibheli, a man shall be the head of his wife, and Christ will be the head of the man. Christ will be the head of the church. Ngamanye amagama, i-church noma ibandla lumakoti, inhloko yebandla uKristu, inhloko kaKristu uNkulunkulu. There is a divine order in heaven. Bazalwane, mshado yedwa ayisebenzi ngoba sithatha into zangaphandle ezweni silethe emshadweni, kanti thina singabazalwane siyakholwa. Ukuhamba nabangani abangakho bakutshela ukuthi hey, indoda yabona maseqala kwewe la uyahlomeka ngekhanda. Indoda usayithobeli, indoda ikhambi lomuntu wesifazane osindisiwe osemshadweni, ikhambi lakho, umuthi wakho, iportion yakho yokwenza indoda ukuthi yehle ukuthoba, yehlela ngenzansi. Jesus. Oh, hallelujah. Ubaba ulapha, nawu lapha. Yabona lana mina, hayi nama ngeke sabayezwa bomakhe, nama ngeke. Bathi nabo ke abazalwane benu, nabo ke. Kanti owesifazane ohlakaniphile lithi iBhayibheli uyayakha indlu. Jesus. Owesifazane ohlakaniphile wakho umuzi wakhe. Bazalwane, ukuthoba yazi awuthobi ngoba uyisithutha, yazi uyathoba into uyibona ukuthi le akuyona, kodwa because of isubmission wehla. Ngisacela ningibhekele uamen phansi kwezitulo, angimazi nami ushonephi, kodwa wena khona la sithele khona nami angazi uyephi. Cela ukuthandaza. Vala sis. Verse 26. Akothi kodwa hey ubamshabalala namhlanje uyabona leza nayo namuhla lo baba mose ngathi uphethe sonke istaff lana ngathi all in one la. Lalela nitshele nina nanibosise enizoshada, nanibomama uNkulunkulu azonibusisa ngomshado. Lala nitshele the secret yokubamba indoda. Amadoda wafuni yonke le. Uyabona amadoda they are very simple. Le yokusurprise ubaba, ngifuna ukumuspoila. Bayijabulela kodwa akuyona into yabo, akusibantu bespoil labo. Hayi, amadoda athanda into esimple. Very simple. Amadoda, men are very simple people. They are very simple. Hayibo kwathi khona wayo ngapha. Men are very simple. Men. Women are complicated, but yet they are very simple now. Love them. Spoil them. Kumkhiphe nje. Baba umyeni kumkhiphe nje umama. Umyeka laphithize lapha embizeni uyithulele nje. Aphithize lapha ahlabelele. Uyithulele nje. Zidle isikhathi seyilunga athi uyapha ngicela ungaphaki. Hey, yazi ngikhohliwe kunento engifuna soyithenga masinyane edolobheni, ake siphuthume siyabuya. Hawu baba kodwa ubuthuleleni, hayi wasiphuthuma sa.
Menifika lapha edolobheni kufanele nongena eNando's. Fake i-order lapha. Baba ngeke ungenze njalo. Ungiyeke ngime estofini isikhathi esinga. Uthi sacela uhlale phansi. Lapha eNando's kulezi ayihlalo uzugijime umdonsa isihlalo lesi. Ucela uhlala udonsa isihlalo ahlale la kasiphusha asisa phambili la umphushele sona ahlale kahle etafule bese ujikela ngale bese uyahlala. Yekelani nokuthi umuntu uhleli la nomunye uhleli la. Hlala la uhlale ngale nibukane kanje. Jesus. Angabona abanye la 5 ways. Siyangena lapha nalensizwa siyodla. Hawu. Lo baba uhamba neza kwakhe manje ezakwakhe zihleli la nayo uhleli la. Ushawe ifork and knife. Hayi mani ngenhliziyo ngithi this is wrong. Awukwazi ukhipha umuntu wakho niyodla uhleli la uzombuka kanjani? Ngishaye ifork and knife qoqo. Fane nibukana abesuthu bathi ditaba dikamahlo izindaba semehlweni. Oloshan uthi hayilalela. Sorry ukwenza bengifuna ukukushaya nge surprise nibukene. Hayi kodwa athi ngoba uthule ngaba siwestangalo. Ngithi yabona. Yabona. Uyazi ukuthi nje leyo nto leyo niyothi driver nibiyele emumva iyobe isebenza enqondweni yakhe. Hey kodwa baba. Hey. Kahle ikhona ke baba into ayifunayo. Kuyoba kancane baba angafuna unkosikazi wesibili. Hayi lapha ayisebenzi lapha one man one wife. One man one woman la. Lezo zihamba ngale kubo baba umseleko lezo. La one man one wife. Ngiyacela ningibukele uamen ukugcina phansi kwezihlalo. Amen. Ngicela ukuthandaza. Hayisali umphihlela imakhetsi hayisali qedelela umphihlela khona ngosiza imakhetsi khona ngibasizayo. Khona ngibasizayo. Hey, ngisho noma kuthiwa uNkulunkulu akakanibusisi ngemoto neyikhapula. Ngenani etaxini. Umbeke la uhlale la. Nihambe. Niyodla nje. Nidle nje. Shaya fork and knife. Indaba lapha ekudleni ngathi ziyaphuma makudliwa. Inhliziyo yakhululeka. Ungathengi oCoca-Cola lapha no lemon juice kubize nje into ezihlukile. Ubize yini ani ngisize yini ya juice yaseNando's. Hayi not a cocktail. Yeke ke cocktail. Ikhona lena uberry what? Iberry ya ubiza into berry blazer. Usabuzana nama cocktail. Kunini kwasa ukhula ulokudlana neorange namanje usadlana neorange hayi. Ubiza berry blazer. Ya into efakwe amalokhuzana lapha ifakwe izihlahla lapha kodwa iyaphuzeka imnandi le hlahla nje zine flavor nje mawuyiphuza nje ngaphakathi nje zivula nomphimbo. Yeke lo orange laba ubize leso zinto athi manje ayibuza ukuthi ubaba le hlahla lezi ayithengile umthelele futhi umseve uthi wasuku lapho udumela ihlazi so yampomporola uthi yazi inkosikazi wami ubambe le hlazi uthi sacela ubambe lakho nawe yazi kunento engifuna ukuyisho uyabona ngendlela enguthanda ngakhona hayi yabo le ngifuna sishaye toast to us you know
just me and you together. You know what I mean? Uthi ke ngishaye ithosi ukhala indlasi ukhala abantu athi ngqeng. Jesus. You keep this marriage alive, man. Uphile lo mshado. Ngebirthday yakhe, oh mama, they are very sensitive. Make sure baba ukuthi noma ngabe umuntu olibalayo ukhohlwa, hey, ungakhohlwa ibirthday yakhe. Thengele nje a gift a nice uyirephe kahle. Ufike sothi kodwa ngene kanjani la? Uthi awucakele nje ukuthi ngiphethe. Athi hayi mana uyekela ukudlala, uthi hayi ngeke. Guess. Athi uphethe, uthi no. Abathi uyaguess, uthi no noma sashaye khona uthi no. Nethi uqhubha nje isikhathi. Uthi basomnika sayivula, athi angishilo nje ukuthi habe ngifuna ukukubona. Ulenzile usuku lwakhe. Sengiyavala, cela siphakameni ngeenyawo. Qedelela lelo verse mntanami. Verse 26. Ngokunjalo nomoya uyasisiza ebuthakathakeni bethu. Kanjalo nomoya uyasisiza ebuthakathakeni bethu. Asibuyeni manje. Khona abantu uyabona uMongcwele mosu. uMongcwele bazalwane, uMongcwele ngeke umlimite, usebenza ngendlela yakhe. Mina ngathola ukuthi ngizikhulumela nje lento, kanti uMongcwele khona abantu abaphilisayo, khona uMongcwele abantu ababuyisayo, khona umshado uMongcwele awakhayo. I don't know, mhlawumbe somebody is watching me, things are not going well emshadweni. Maybe God is doing something emshadweni wakho. Unjalo uMongcwele. Qedelela mem. Ngokuba asikwazi esingakucela ngokufaneleyo. Funda ngaphezulu. Ngokunjalo nomoya uyasisiza ebuthakathakeni bethu. Lalela. Ngokunjalo nomoya uyasisiza ebuthakathakeni bethu. Ngoba inyama umuntu ubuthakathaka. Umuntu ubuthakathaka by nature nje umuntu ubuthakathaka. That is why lithi iBhayibheli uAdam oqala bonke abantu kuAdam oqala ngoba uAdam oqala is a flesh inyama lithi iBhayibheli bonke abantu kuAdam oqala bayafa. Kepha uAdam wesibili kwaba ngumuntu kamoya owavela emazulwini. uAdam oqala ngaphansi kwaAdam oqala sonke sizalwa ngaphansi kwesiqalekiso, sizalwa ngaphansi kwecurse. Kepha uAdam wesibili okunguKristu Jesu lo isiqalekiso siyaphulwa kuAdam wesibili. Ngamanye amagama umhlaba wonke abantu bonke abaphezulu komhlaba, Indian, white, colored, black, yellow, orange, everyone was born under curse because of the falling of Adam. But the resurrection now, the reunion with God, it came through Jesus Christ, which is the second Adam. Now, ngamanye amagama abantu mabafuna ukubalekela isiqalekiso sokhokho wethu uAdam, uma bafuna ukubalekela isiqalekiso kumele beze kuKristu ngoba uAdam oqala wasifaka esonweni wenza inyama yethu yaba buthakathaka. Now uAdam wesibili, uAdam oqala kwaba umuntu owabunjwa ngobumba, wasuswa edustini, wasuswa emhlabathini. Kodwa uAdam wesibili okunguKristu lo akazange adalwa lona akazanga ngantando yegazi nenyama, kepha lo kwaba ngumuntu kamoya owehla emazulwini wahlala esibelethweni sikaMary. Kazange ayithinta inyama kodwa wayehlezi in between the womb namatestane and everything. The second Adam was a spirit man. Akazange ayithinta.
inyama kaMaria kodwa wayehlezi in between ngoba kwakungumoya lo uAdam wesibili ipurpose yakhe yokuthi abe khona anyathele emhlabeni uAdam wesibili wayezonqampula isiqalekiso esareleaswa esangena ngoAdam wokuqala ngoba uAdam wokuqala kwangena isono ngokuthi angalaleli uNkulunkulu ngishilo ngiqala la ngathi obedience is better than sacrifice Adam wokuqala wasithwe sisiqalekiso namhlanje sidonsa kanzima siyahlupheka uAdam imisebenzi kaAdam yandlula yayobamba okhokho bethu yandlula yabamba omkhulu bethu yandlula yabamba obaba bethu yandlula yabamba ibambe thina manje izondlula izindlulu yobamba isizukulwane sethu mina bazalwane mina I don't know you mina I have declared ukuthi isiqalekiso sakithi la ngizalwa kho sanqantshulwa the day ngi-introduce uKristu emndenini wakithi sanqampuka the day ngamukela uJesu isiqalekiso angisaphili ngaphansi kwaso ngoba uJesu uyena owaphula isiqalekiso iziqalekiso zakwaShabalala iziqalekiso zonke zaphulwa mangamukela uJesu ingane zami aziphila ngaphansi kwesiqalekiso ngoba ubaba wamazi uThixo bazalwane nawe you can change your life nawe you can speak life nawe you can break curses because lithi iBhayibheli unikiwe amandla unikiwe igunya bazalwane isiqalekiso sisuswa ukwazi lelizwi ukuthi uthini uNkulunkulu uthi uNkulunkulu you shall be blessed coming in you shall be blessed going out. In other words, the blessing of God is upon your head. Wherever you go, there's a blessing. Wherever you go, there's a blessing. Remember this, Mzalwa. You are blessed and more than the word blessed. Bazalwane ibambeni lento thina sibusisekile lethi sidinga i-deliverance from our minds because uIsrael nakaphuma eGibhithe waphuma eGibhithe as a country watravela wahamba but inkinga kaIsrael ephumile eGibhithe iGibhithe azange laphuma engqondweni kaIsrael. That is why our minds need deliverance. Bazalwa kukhona abantu noma ungamnikeza imillion uzophila as a slave because iproblem ikuphi engqondweni. The mind, the power of the mind. Noma ungamnikeza 10 million you will live like a slave because of the mind. Bazalwane abanye abantu abadinga imali abanye abantu abadinga amamiliyoni ngoba noma ungamnikeza imillion still uzohlupheka alibele ane million pho bamshabala badinga abantu badinga i-transformation ukuguqulwa. That is why lithi iBhayibheli bazalwane ingqondo yenu mayenziwe busha. Let your mind be renewed. How to renew my mind? How to renew my mind? By the way kanjani bamshabala kholwa yiloko izwe likusho khansela lokhu okucabangayo ukuthi uyahlupheka angeke uzuphumelela unabazali khansela lento ukuthi awuna matric awuna grade 12 ayikho into ileyo nto idelete engqondweni yakho uma umntwana kaNkulunkulu uNkulunkulu angakususa lapha akubeke lapha uNkulunkulu angakunikeza iposition that you don't deserve. Bazalwane is not our qualification sometimes because abanye we have qualifications participate abantu who are underqualified. Why don't you ask a question why? When somebody is appointed, there's nothing that you can do. Bazalwane ukhona umuntu ophethe position and kunabantu aba overqualified but yes bareporta kulo muntu lo. Now la sifunda khona sengiva lithi iBhayibheli bangcwele akukabonakali
okwamanje esiyoba yikho kodwa yena msukwane bonakala lithi iBhayibheli siyofaniswa na lithi iBhayibheli lami bazalwa lenkazimulo noma lenhlupheko noma lokudonsa kanzima enikubonayo manje lezinkinga lezinhlupheko lokudonsa kanzima enikubona manje lithi iBhayibheli lami akulutho kunalenkazimulo ezofezwa. There is a glory bazalwa that shall be revealed to us. Kunenkazimulo kaNkulunkulu ezokwambula kule zinsuku zogqi. Babushabalala yini inkazimulo? Inkazimulo yipresence kaNkulunkulu. Yini babushabalala inkazimulo? Inkazimulo bukhona kukaNkulunkulu bazalwa. Inkazimulo yilento lekwenza ukuthi ungabi nama limitations bazalwa. Inkazimulo yilento ekwenza ukuthi nakhula kalinto kuvele kwenzeke exactly njengoba uthandazi. Inkazimulo mangifuna ukuyichaza kahle lithi iBhayibheli abantwana bakaIsrael nabaphuma eGibhithe kuthiwa emini uJehova ubeba insika yefu bahamba ngaphansi kwefu phambi kwabo kwakuhamba ifu balandele ifu abantwana bakaIsrael lalifike limakho nabo bebema ebusuku nabehamba kuthiwa bekhanya ilanga belomlilo phambi kwabo balandele umlilo into elahlekile mabandleni kulahleke inkazimulo kwalahleka bazalwane kunezinto okumele sithi Nkosi le we can't live without it. Lena baba sicela i-restoration ya njengenkazimulo fanele sicela inkazimulo kaThixo ibuye fanele sicela amandla kaNkulunkulu abuye fanele sicela ipresence kaNkulunkulu ibuye bazalwane ngithe eThekwini ngiyaphinda futhi bangwele ibandla lingagcwala bagcwale baze babe ne-overflow kodwa mangabe inkazimulo kaNkulunkulu ayikho ukugcwala kwabo kuyize mfundisa ngabantu abawu-20 abawu-15 kepha benza izwi likaNkulunkulu as long iglory kaNkulunkulu ikhona ngamanye amagama uThixo uzoba khona phakathi kwethu sengiyavala uthi uMoses baba uma ngabe inkazimulo yakho njengoba uthi sisuke la sihambe uthi uMoses uma ngabe inkazimulo yakho ayihambi nathi siyekele Nkosi sihlale la ngamane sifele la usho uMoses uthi uNkulunkulu lalela inkazimulo yami izohamba nawo izodedisa izitha yini umsebenzi wenkazimulo umsebenzi wenkazimulo ukulwa nabalwa nawo udedisa konke uSathane akubeka endleleni yakho inkazimulo uthulele ebusuku ibiyele umuzi wakho inkazimulo uthi uhambe emsebenzini ikhuluma iprotection phezu kwakho abathakathi babathe bayaphephetha benzani inkazimulo iyakwazi ukufihla umuntu ihlale phezu kwakho namhlanje ngiyakuthanda ukuthi uNkulunkulu lenkazimulo akayibuyise akamnike uhlushiwe mzalwa hlusha bathaka hlusha abacolleagues emsebenzini bayaku-abusa hlusha omakhelwane hlusha abantu namhlanje uNkulunkulu akakuphe lenkazimulo uzobona kusasa nawungena emsebenzini bazobona ukuthi hayibo wahluka kwenzenjani inkazimulo kaThixo iphezwa inkazimulo kaThixo iyakwazi ukudedisa izinto ezimbi bathi bakubekela ama-traps bathi la angeke sandlu kundlula inkazimulo kaThixo idedise besiyandlula ebazalwane ma inkazimulo kaNkulunkulu bakudwebela ulayini bathi yabona simshangomeko simshangombhulelo kodwa nawunenkazimulo kaNkulunkulu unyathela nje bazalwane thina silo lohlobo labantu esithi nasivuke ekuseni sithola ukuchitha amanzi ngasegeyithini bese uyagekha uthi bazama ukumlola thina sinyathela phezu kwamanzi sinyathela phezu kwezinto sinyathela sinoJesu
because we are covered by the glory of God. Asikekho izinto, asibalekeli izinto, sihamba phezu kwazo. Uyabona uMoses bahlukanisa ulwandle, uyabona uEliya badivide ulwandle phakathi, kodwa uJesu yena wathi nakafika wahamba phezu kwamanzi, akadinganga uhlehlisa izinto. Nathi silolo hlobo, sihamba phezu kwezinto. Akameni ngenyawo sengiyathandaza. Oh Shadaba Hosaya Mendeshika Bayonda la Pasta Erababosaya. Oh Nkosi yami Jesu. Moyo ngwe ngiyacela bazalwane ukunibeka izandla. Ake ngithethelele nkasumulo, ake ngithethelele amandla kaThixo. Haleluya. Kunabantu abazobabeka izandla namhlanje, impilo zabo will never be the same again. I don't know what is troubling you, but ngizobeka isandla, the glory of the Lord will be upon you. Ngizobeka isandla, uThixo abesenzima ngalisi. Uzobona ngisho ufika emsebenzini, uzobona ngisho endaweni ohlala kuyo namhlanje bazathi kunento ephezu kwakhe, kunento ephezu kwakhe, kunento ephezu kwakhe. Kanti yini inkazimulo kaNkulunkulu? Ake lishayeleni izandla. Phela abalayini abemabili, abanye bavele ngapha, abanye bavele ngapha. Ngifuna ukurelease lamandla, ngifuna ukurelease lolu gqobo egameni likaJesu waseNazaretha. Msizeni ashazela osha mando shakabayentelebe nibamise kahle lana. Hallelujah. Moyo ngone, release your glory now. Release, Father, your glory upon your people in the mighty name of Jesus. We need your glory, God. We need your glory. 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 The present worship team in Tshabalala. Isabeka abantu bakaNkulunkulu izandla oshaya mando shika bayonda la babasaya. Ngiyayiqinisa bami izandla zami egazini likaJesu. Thank you, Jesus.
Sinethanda kakhulu uNkulunkulu. Ake nishayele inkazimulo kaThixo ihlombe elikhulu. Ake sivule umlomo yethu sonke bese siyathandaza siyabonga. Baba wethu ingcwele siyabonga. Sibonga inkazimulo yakho Dwala. Sibonga amandla azulu. Ola baba bashanda baha. Ola baba baseke. Seke baba bosia. We baba baba bosia. We baba baba bashanda. We baba baba yete the fire. Mighty name of Jesus. Fire. Name of Jesus. Fire. Name of Jesus. Remando shaka. Rekaka saya. Siabonga kulukulu wetu. Siabonga Dwala. Sibonga inkazimulo yakho. Baba Santa. Zika protobosaya. Ake simshayele ihlombe elikhulu. Umoya loyigcwele. Ake sishayele inkazimulo kaJehova. Isandla lithi inkazimulo yakhe iyosihlukanisa nabantu bomhlaba. Inkazimulo yakhe iyosivulela iminyango. Inkazimulo yakhe egameni likaJesu izovula iminyango. Thank you, Jesus. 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 Shayeleni izandla kakhulu ngogcwele egameni lenkosi yethu. Thank you, Father. Thank you, Lord. Shayeleni izandla for the last time. Shayeleni izandla for the last time. Inkazimulo kaNkulunkulu ihleli phezu kwakho. Akuyishayela izandla uthi thank you Father for your glory. Thank you God for your glory. Oh, hallelujah. Thank you Jesus. Nabo bantu ngicela ukukhuleka nabo. Ukhona umuntu okhona phakathi kwethu Baba Tshabalala ngicela uthandaze nami. Ngidinga uJesu empilweni yami. Mangabe ukhona la, ngicela uphamise isandla sakho. Mhlambe khona ongibukela ekhaya, ngicela uphamise isandla sakho nawe. Lapha ekhaya sengifuna ukuthandaza ngegama lenkosi ethu uJesu. Glory cela nisho lo mkhuleko emva kwami. Thandeni inkosi uJesu. Ngilizwile izwi lakho. Namhlanje ngiyavuma ukuba wena uyinkosi nomsindisi wempilo yami. Nkosi uJesu elubhala igama lami ncwadini yokuphila ulisule ncwadini yokufa. Wena Sathane namadimoni akho nemimoya yakho namhlanje ngiyakudivosa. Ngithi awunamandla, awunagunya, awunasabelo empilweni yami. Ngisindisiwe, ngingumntwana kaNkulunkulu ophilayo. Amen and amen and amen. Shani izandla nibonge Baba, siyabonga ngale mphefumulo Nkosi ethe yasindiswa namhlanje. Dumo Baba, injabulo ekhaya ezulwini. Babusise Nkosi ubafihle ngale mzuzu yokugcina abantwana bakho egameni lenkosi ethu Yesu Kristu namandla. Amen and amen. Thank you so much. God bless you. UNkulunkulu anibusise. Niphinde nibuye futhi next week invite abantu egameni lenkosi ethu Jesu. Bonke ababukeli bethu, thank you so much for connecting with us. We really need your support. May the good Lord bless you. I am your pastor, MJ Tshabalala. I salute you. God bless you.